What would you do if you only had 24 hours to make it happen? Well, this is me trying to influence my boys to do this cash transit job. Every day, number iphumile la egas ukuthi manje kunesipoko hlezi sifikile lapha egarage. Isipoko lesi siphethe inyuku. Manje manje sifana abantu abayi-2. One girl nomabhebezo uyashisa nomjidi. I've been watching them, studying their moves, and every time I see them, I know we can shut this thing fast and clean. But my boys are spooked about the idea, yabo. It's a big job, high risk, machine guns, I understand. So I told them let's start small. Let's get our feet wet and start with something simpler. Prove to ourselves that we can do this. Gestir, then we move up and do the big score. Ngithuba ngimxoxele ungikishumile ice ngibe happy ezasekhasi mfana uyasasiphe ngiphethe isigaxa sendaba siblumini dalo dabe nama ngisenze aningi ngithuba ngimxoxele ungikishumile ice ngibe happy ezasekhasi mfana uyasasiphe ngikhalela abaningi ukuthi kusho inamba thula amacala yobona amasifuna umhlaba yosusabe ngazwanga mamela le mali chase danga gijimisa amafuna lesaka ngithi space madala baleki izitha kusho inamba sithi maslast thola ithuba lamancane zwibhe yadlalwa sibale makhona amawatha thaba libonanga mase sikhuluma ngenamba ngithi ngikhalela abaningi ukuthi kusho inamba thula amacala yobona amasifuna umhlaba yosusabe ngazwanga mamela le mali chase danga gijimisa amafuna lesaka ngithi space madala baleki izitha kusho inamba sithi maslast thola ithuba lamancane zwibhe yadlalwa sibale makhona amawatha thaba libonanga mase sikhuluma ngenamba ngikhalela abaningi ukuthi kusho inamba thula amacala yobona amasifuna umhlaba yosusabe ngazwanga mamela le mali chase danga Yes, but in the hood, today you get rich or die trying. Nathi mfana to handle our own business. Don't be charging us. Cause now TikTok job. ngazwanga mamela le mali chase danga gijimisa amafuna lesaka ngithi space madala baleki izitha kusho inamba sithi maslast thola ithuba lamancane zwibhe yadlalwa sibale makhona amawatha thaba libonanga mase sikhuluma ngenamba elokishi kuningi ngizwa ngenamba sihamba ngeningi thina singahlangenanga imani ngingibize kungathiwa ngitshelanga ispanish siningi lana banitshelanga elokishi kuningi ngizwa ngenamba sihamba ngeningi thina singahlangenanga imani ngingibize kungathiwa ngitshelanga ispanish siningi lana banitshelanga imani ngibize kungathiwa ngitshelanga ispanish siningi lana banitshelanga TikTok mo Kinto? Yini hela ka mona? Di ba mo kusamari ba? Haya, la ka mona. Okay, mo sebenza. Sebenza kanti etsang mona?